Sanibona, phinde ngibikelele nje futhi namhlanje ngaleli thuba ngalomzuzu nangaleli hora. Bantu baNkulunkulu kuhlezi kubalulekile kusemqoka ukuthi ngaso sonke isikhathi simbonge uJehova umdali wezulu nomhlaba. Kuhlezi kuyintokozo kimi, kungethabisa ukuthi sihlangane ngalezi zindaba ezinkulu, ngalezi zindaba ezimnandi, ngalezi zindaba zokuphila, ngalezi zindaba zokuphulukisa, ngalezi zindaba zokuxwayisa, zokusiza, zokuyala ngoba singabantwana, singabantu lapha emhlabeni sidinga ukuyalwa njalo, sidinga ukukhunjuzwa njalo, sidinga ukusizwa njalo. Umthetho wethu asazi lutho, umthetho wethu asiqondi lutho, umthetho wethu siyazama, umthetho wethu siyafuna, siyalangazelela, siyadinga, sidinga ukuphila okuphakade, sidinga ukudla, sidinga uthando, sidinga ukuthula. Kodwa akukho lapho kutholakala khona ngaphandle kukaJehova umenzi wezulu nomhlaba. Akukho lapho kutholakala khona ngaphandle kokusizwa yena umdali wezulu nomhlaba, omuhle kakhulu, osenzela konke, osibonelela konke. Jehova umdali wezulu nomhlaba uke watshala nje amazwi nje abalulekile asemqoka kakhulu enhlizweni yami. Ngifisa ukuthi sikhulume ngawo esihloko esithi ukukuyeka kwabo ukusebenza kwabo, ukukuyeka kwabo ukusebenza kwabo. Abantu baNkulunkulu siphila emhlabeni lapho khona sonke siyazi ukuthi umuntu mase senkingeni noma esebuthakathakeni udinga laba abaqinile ukuthi bamsiza ngithi, udinga laba abanamandla ukuthi bamsiza ngithi. Uma ungakwazi ukuhamba udinga laba abanamandla ukuthi bakwazi ukuthi bakubelethe, udinga laba abanamandla ukuthi bakwazi ukuthi bakutshathe, udinga laba abanamandla ukuthi bakusize ngezinto zonke. Uma ungaboni emehlweni udinga laba abanamehlo ukuthi bakubonelele. Uma ungakwazi ukupheka udinga ukuthi abakwazi ukupheka bakuphekele. Uma ungakwazi ukuzwa udinga ukuthi bakuzwele abantu bese bakubhalela phansi bakutshela ukuthi kahle kahle usibani bani uthi nokuthi nokuthi. Uma ungakwazi ukukhuluma udinga ukukhulunyelwa. Awuyena ummeli udinga ukumelwa, ukhulunyelwe. Yonke into sidinga ukuthi sizwe ebuthakathakeni bethu nasemzimeni nasezintweni esingakwazi ukuthi sizenzele thina. Kodwa siphila esikhathini lapho khona umnyama sekugcwele ngalendlela esimanga sokuthi abantu abasafuna ukusiza, abantu abasenendaba, abantu sebenza isiqinisekiso sokuthi wena ungaboni kakhulu, wena ungezwa kakhulu. Bamluthekise, bamlahlekise umuntu egula bengenandaba. Ngobani abantu sebesenziswa ubumnyama ngendlela eziningi? Umndeni usebenzisa ubumnyama, abantwana basebenzisa ubumnyama, abadala uyitshela ukuthi umuntu omdala uzokusiza, uzokuyala, uzokutshela iqiniso, kube uyena ozokutshela amanga, kube uyena ozokubuyisela emuva ngempilo. Uyitshela ukuthi umfundisi uyena ozokusiza, uzokutshela iqiniso kaNkulunkulu, kodwa uyena ozokubuyisela emuva. Uyena ozothatha impilo yakhe spiritual esihaya ayibuyisele down back to square one. Uyitshela ukuthi umzali wakho uyena ozokusiza kunikeze yonke into oyidingayo, kanti yena futhi ukubuyisela emuva ongafuni ukuthi uphumelele ngoba yonke into isisebenza ngazo zonke izindlela njengamanje. Uyitshela ukuthi ukudla lokho sesiphila ngakho ozokunikeza amandla ukukusindisa, kanti ikona ozokulahla kukubeka esibhedlela isifo samakhanda, ngizifo zani zoshukela, izifo zo BP, izifo zezinso. Kuningi abantu baNkulunkulu yonke into sidrowela phansi. Yonke into manje sithatha abantu babeke phansi, baqumbe phansi ngendlela eyisimanga. Okungayona into elungile, okungayona into emnandi, okungayona into ethandekayo. uNkulunkulu ayibonayo futhi abonayo ukuthi iyabalimaza abantu abaningi. So siphila esikhathini lapho kumele sibuke abantu baNkulunkulu ukuthi abantu abasathandi, abantu abasathandani, abantu abasasizani, abantu abasalekelelani, abantu abasafuna ukwenza okuthandekayo nokuzosiza abanye abantu. So emhlabeni wonke jikelele ayikho into ebalulekile njengesexwayiso. Sike sibone uma uhamba mhlawumbe endaweni ephithizelayo mhlawumbe pheceleze emall kanje, mengabe kuyakorojwa la bese kubekwa le nto leya eyisign ukuthi slippery floor or wet floor ahead. Kwenzelani? Kwenzela ukuthi wena uma uhamba uqaphele. Khona mhlawumbe uzohamba ngenye indlela noma mhlawumbe uhambe khona la kodwa uhambe kancane kancane ngoba uma uzohamba uyaphuthuma uyashesha mhlawumbe ukhuluma nanefoni uzoshibilika uwe phansi ulimali. Babeke uphawu ukuze ungadluli, udlule ngokuqaphela. Nasemgaqweni uyashayela. Uxwayisa umuntu ukuthi hayibo kunengozi, kunepothole, kunokuthi ukuze imoto yakhe ingalimali. Ngoba mayangena ethi xho kuleyo pothole, uwena ozoba nenkinga. Uzophantsa isondo lakho. Uzowenza njani? Freeway. Uwesifazane. Isebusuku 9 uphuma emsebenzini uzokwenza njani? Kodwa mawubonile sesixwayisa ukuthi ipothole lapha uzokwazi ukuthi usebenzise enye iroute wenze ngobani uxwayisekile usuyazi ukuthi ngizolimala lapha. Kodwa njengamanje siphila esikhathini lapho khona izimpawu nezinsiza namasimboli nazo zonke izinto ekumele zisizwe yizona ezisuswayo njengamanje. Liya sign etoilet ekumele kusize ukuthi okay leli labesifazane leli labesilisa kususwa wona ama sign njengamanje. Khona umuntu ezongena kunanoma iliphi itoilet uthi uyangena kanti kunomuntu wesilisa bese yakubamba yakudlengula. Le sign ekumele ngabe kusize esitolo ikutshela ukuthi lokhu kudla lokhu organic noma inorganic kususwa organic ubekwe ngala, inorganic ubekwe ngala, khona uzothatha okuronge bese uyalimala bese uyafa. Lokho akudla ongekho right unesifo seshukela kuthi ushukela ungakudli bese bekudayisela khona okunoshukela. Ngoba singabantu siyazi ukuthi zonke izinto sezifaka ushukela manje, zonke amazambana noshukela uextra.
bonke amafutha awekho right, bonke ushukela ugcwele emakhekheni, zonke izinto athi hayi awufana nale ndaba le ekhokhi. Singabonga uNkulunkulu, indaba yekhokhi kubhala ukuthi okay, ngoba abantu sebeyazi ukuthi ushukela ufuneki, icaffeine ayifuneki, bese beyabhala ngaphandle bathi no caffeine, zero sugar, kodwa uthi uyayiphuza uze ushukela umkhulu ukudlula ngisho ikhokhi le uqobolwayo. Ngobani ukubulawa kwabantu sekuyiyona into ebalekile, uqotho imbokodo nesisekelo sekuyiyona into esemqoka ukuze abantu balahleke baluthekiswe, bangalinge bathole ukuphulukiswa kodwa bathole ukufa kunokuphila. Siphila esikhathini lapho khona yonke into abantu baNkulunkulu isishintshile yabuyela kwa left kunokuthi ika right. Asalungiswa manje emhlabeni, sikamoshwa yonke into, kuphithizela kuphihla iphotho. Kufana noma uzofika endlini engcolile, uvela uthi ngoba ngcolile ayiqhubeke ngcolise nawe. Cha, hlambulula uclean. Ufika izitsha zingcolile usuthi iziphi esinye esisaclean. Ufuna ungcolisa lesi esisaclean, singcole naso. Uyafika mhlasimpe kuchitheka amanzi uthi eliphi ibhakede ufuna uqhubeka uchithe. Konke abantu baNkulunkulu sekunginezezela manje, sekunginezezela. Yikho incwadi yesambulo chapter 22 verse 11 ithi ongalungile mahlale njalo engalungile. Ngoba vele abantu sebenza ungalungi ngamasibomu ngenkani. Kuningi abantu baNkulunkulu sekumosheka kwezinto. Kuningi baNkulunkulu ukutshengisa ukuphela kwezinto zonke emhlabeni kaJehova umdali wezulu nomhlaba. Kuningi sekuphelile emhlabeni kaNkulunkulu, kuningi sekonakele. Okay, vele nje usebreakekile umuntu ombakhe, hayi ngisase ngiqhubeka sengilala. Angisase ngiqhubeka noma ngenzakalani vele sengidlwenguliwe, vele bengihlola nanani, angisase ngiqhubeka sengikwenza. Cha, akwenziwa njalo abantu baNkulunkulu. Uthi mawonile ubuyele emuva uyalungisa. Uthi mawonile ubhedile ubuyele emuva wenze isilungiso khona konke kuzohamba kahle. Khona konke kuzoba into efanelekile nento ethandekayo kuwe. Kodwa manje akusenze kanjalo. Usuthi ufice into ebulewe phansi. Uthi iphenya phohlo. Lo moya wokulahla ithawula, lo moya wokugive up, lo moya wokushiya yonke into, okulahla konke, okudela konke, usuwandile ngendlela embi eyesabekayo. So njengamanje kuningi okukhona okuhlezi kuhlalela ukuba usizo kubantwana babantu. Kuningi okukhona kumele ngabe kuyasiza abantu, kusixwayise ukuze abantu basizakale, ukuze noma benza njani uJehova, yazi uJehova uhlezi zama ngaso sonke isikhathi, ngazo zonke izindlela zokuthi abantu bangabi senkingeni. Uzama nsuku zonke ukuthi ungabi senkingeni, akusize ngomoya wakho, akutshela ukuthi ungayenzi le nto, ungayenzi, uyenze ngenkani. Akukhumbuza ukuthi hayi bizokulimaza. Khumbula izolo ukuthi uphuze walala lapha. Khumbula izolo ukuthi uspende yonke imali. Khumbula ukuthi ukhalile. Khumbula ukuthi wenza ukuthi umuntu ayenze ngenkani. So Jehova uhlezi zama ngazo zonke indlela ukuthi abantu bangabe senkingeni ngogange ahlezi esibiyela ngawo uma sikhuleka, sizilile, futhi silalela sigcina imiyalo yakhe, senza nentando yakhe. Ayilindele kithi because ulindele ukuthi senze intando yakhe mihla yonke kuphila kwethu. Siphila kononya kakhulu kodwa abantu baNkulunkulu umhlaba. Njengamanje kodwa ubunya babo buvela ngabantu asebeholwa ngobumnyama. Ekhona esabalele ngoba le mimoya isebenzisa konke okuvumayo, isebenzisa yonke inyama. Uthi umuntu umbuza into ebalekile serious avela kushonisele nale. Ngoba uhamba ngenyama, uhambela inkanuko zakhe, ngokuthanda kwakhe. So isebenzisa yonke imizimba evumayo nebuthakathaka ezintweni ezingi. So baba wethu ohlala ekhaya ezulwini uyathanda ukuthi siqaphelisane khona sizokwazi, siqonde futhi sidede ebubini singabantu. Sihamba ngoba sihamba silibala ngithi. Sihamba silutheka ngithi. Sihamba sikhanuka ngithi. Njengoba inyama ihlezi ikhanukela okuthule. Kepha lapha emhlabeni wonke umuntu unokuzikhethela ukuthi uphila yiphi impilo okanye ufuna ukuphula yiphi impilo. Sonke siyayikhethela. Sonke siyakhetha ukuthi okay, ngifuna ukudla ukuthi, ngifuna ugqoka ukuthi, ngifuna ukuhamba ukuthi, kodwa uNkulunkulu uhlezi kuyalezile ngaso sonke isikhathi. Okubizwa ukuthi uma usuyikhethile kakhulukazi uma impilo yakho izoshayisa nabanye ngamahloni. Ngoba kuningi abantu baNkulunkulu okuhle abantu abakwazi ukuthi lokhu yazi kumele ngabe ngiyakwenza, yazi nami kumele ngabe ngiyozama, yazi nami kumele ngabe ngiyavuka, kumele ngabe ngenza ukuthi. Angeke wajabula ungasebenzi, mhlawumbe ungasebenzi for 20 years. Uyabona ingane iyavuka, iyofesa nani ithi siwutholile umsebenzi.
uzongajabuli bese uyamlwisa loyo ngomona. Kodwa bowazi kahle ukuthi nawe bekumele wenze into efanayo. Ngoba befika engqongqozele kusena asahambe mngani, asihambe siyofesa, asihambe sizame. Egqugquzele ulibele sayingeke mina ngikhathele, ngeke mina ngiyalala. Bese setholile umsebenzi bese uqala phansi ube nenkinga. So baningi abantu abakanjalo. Uthola ukuthi bazidinga izinto bayazi. Uthola ukuthi bakulangazela konke bayakwazi lokho. Kodwa bakwenzi. Okuzothi umuntu mase sekwenza sethola impumelelo esithola ukukhanya bese beqala phansi babe nomona. Baqala phansi kube bona basebenze bulumnyama ukuthi hayi vele wena vele ukuthi nokuthi. Impilo yakhe bashayise ngamahloni ukuthi yazi inkosi yami yangani iyazama andiyaphumelela. Yazi kube nathi senza kanje ngoba yazi nabo ukube engabe baphila yona lempilo. So baba mathuluzi ke umnyama ngaleyo ndlela. Nokuyeka ukuwelela bayakuyeka ukuwelela empini. Mase size kushaya izinkinga bathi hayibo vele betshithu sile betshithu bani bakuyeke kanjalo. So ngisho kanje abantu baNkulunkulu ngaphezulu kokuqonda ukuthi lapha emhlabeni ake sithi ngumzali umntwana wakho uneminyaka emine ubolelwe ngamazinyo ebese lindele ukuthi angawudli inhlobo uswidi. Angithi ulindele ukuthi ungawudli umsebenzi wabani? Umsebenzi wakho umzali ukuthi umyalisise ukuthi noma kuthiwa ilingwa kangakanani angalingi awali ukudla uswidi ngoba uzobolelwa amazinyo. Azoqhubeka abole kakhulu, azophuma uzodlangana. So naye umntwana unolwazi vele ukuthi akumele awudle uswidi. Uyazi ukuthi uzomlibaza, kepha uma ebona abanye abantwana kungamehlela ukulangazelela uswidi ngaleso sikhathi. So umsebenzi umuntu oseduzane naye ukuthi amenze njani? Khumbula amazinyo akho. Khumbula ukuthi abolile. Khumbula ukuthi uzoba nenkinga. Khumbula ukuthi uyathini i-dentist. Khumbula ukuthi ukuthi nokuthi umsebenzi wakho ngoba wonke umuntu uhamba akhohlwe, hambe abhekane nobuthakathaka uma ebona izinto zenzeke eduzane naye. So kumele amkhuze lokho kubhale in caps, amkhuze ukuthi cha awukudli lokho kuzokulimaza. Kube ukuthi nokunye azochitha isikhathi kuko alibale ilesi silingo esingamlungela ngoba umeke wawudla engaphula isivumelwano aqhubeke nawo kanti kusasa yesi uzokudla uqala kubhlungu kodwa kungcono kuyabezeleka udle wesibili kodwa mase kuphuma amazinyo uzozisola kakhulu ngoba izinto zenzeka kancane kujwayeleke kancane kanti kuyalimaza. So umthetho kumele umthetho ngoba uyakubiyela futhi uyakusiza kepha usiza ngalutho uma ungagcina. Siphila manje kwizizukulwane esingenandaba. Leli gama lisingenandaba capsulate. Kona lokho kungabi nandaba kuluphawu lobuntu obungasekho. Mengithi ubuntu ngisho ubuNkulunkulu kubantu. Abusekho uNkulunkulu kubantu. Ngisho umthetho, ngisho iziyalo, ngisho kuhle. Sisaphila isikhathi lapho khona uma ingane ecishe eshayiswa imoto, umshayeli akasaphuma ishaye manje. Ngoba ibizofa ngithi mele yazi ukuthi ithuka ukuthi uma ngaphinde ngene emgaqweni cha. Usazoyibukela nje umshayeli. Ayithuke mayithuka mhlawumbe ayidlulele nani. Izokwenza njani? Na next time izophinda ingene emgaqweni. Izoyenza lento ngoba abantu abasenandaba sebenakela into zabo. Abazali abasayiyala ingane ethi university umzali nje uzegxisha imali kuphela egxisha imali. Akasayiyala ukuthi intana nje uphuma lapha uziphathe kahle ungakhohlwa abasayiyala abasayitshela lutho ziyahamba nje kuphela. Naye kanendaba. Kunalokho yena olebeyilandela ukuthi hawu Nkosi yami kuhamba kanjani akasayilandeni ukuthi ufunda kanjani iphethe kanjani akabuzi lokho. Babhizi baxoxa indaba baleva indaba. Hey yazi umzala wakho wenza ukuthi hayibo phela hlala lokuhletshwa nje kuphela manje. Hayibo phela ubaba wakho akusekho kubalekile ukuthi ingane ibe ingane. Kodwa manje yonke into isiyekelwa kanjalo nje empilweni, emndenini, komakhelwane, enkonzweni. Nakuzona zonke izindawo lapho kufinyelela khona ukwaziwa kwakho. Kusemqoka ukuthi uma abantu bekwazi ukuthi unesifo sikashukela, uyazi ukuthi unoshukela wena ngithi kumele ungakudla ukuthize, kuthiwa ukudla ukuthi nokuthi akubalele udokotela. Wonke umuntu ohlala nawe, wonke umuntu oseduzane nawe, wonke umuntu ozomtshela ukuthi unesifo sikashukela. Bantu ngiyacela angikudla ukuthi nokuthi labo bantu bahlalela ukuthi babe usizo kuwena njalo. Kuthi noma ukubona ukuthi hayibo nangesethi ufuna idrink bathi kuwe cha. Umdala umncane bathi cha. Bakusize. Ngobani kusizakala wena egcineni. Kodwa abantu abasayenzi leyo nto leyo. Athi ufuna ukuthi kube yibona bakugijima kuqala. Hawuthi ufuna ukuthi
So impela imindeni manje uthola umuntu egula ehleli phecelezi kwi-wheelchair, kube yiyona kodwa abamlandela abamlethela utshwala, adakwa alale khona la kwi-wheelchair ayichamele. Manyalamani lawo. Uyambona ukuthi umuntu uyagula, udinga ukuthi kodwa abasenandaba. Esibhedlela kube nomthetho ukuthi akungena ukuthi mhlawumbe ungena udrink, mhlawumbe ungena utshwala. Ngoba lo muntu lo uze wangena la esibhedlela ngenxa yokuthi bephuza kakhulu udrink une-acid. Kube wona umndeni ozomshushundelisa, hayi phuza phela udokotela usethe shwi, phuza udrink wakho, into yakho le. Amanyalamani lo nto uzombulala, uzomqedela la. Uzomqedelela khona la esibhedlela, la kumele ngabe uthola khona impilo. La khona kuzothiwa akuthola ukuthi wena uzomqedela, uzomfakela kona abantu abasenandaba abantu baNkulunkulu. Ngokuyeka kwabo, ukusebenza kwabo. So umuntu uzolulama kanjani uma ebuyiselwa emuva kanjena, ebuyiselwa abantu ekumele ngabe bayamqinisa. Ibona abaqinile ngithi, kodwa ibona ababuthakathaka kakhulu ukudlula yena. Ibona abaqinile, ibona ngabe bamtshela bamkhumbuze ukuthi awukwenza ukuthi sifuna ululame thina, sifuna ukuphila, sifuna ubuye, sifuna uthandeke, sifuna ukwenza ukuthi. Kodwa ibona abamlethela zonke izinto ngoba banendaba bathi akafe ema-Eva. Ngoba bonke abantu babuthakathaka njengamanje. So akutshela kakhulu uJehova enhlizweni yami ngalo myalezo ukuthi ukuyeka kwabo labantu kusebenza kwabo. Besitha siyazi phela ukuthi ngoba sisebenza ngeindeba ngithi sisebenza ngamehlo ngeindlebe, sisebenza ngabo bonke abantu. Akuxisha umuntu into engekho right, akuxisha athi ayifake. Khumbula ukuthi kudala babenza njani abazali. Umzali memthanda ngempela umntwana wemnakekela, adele umsebenzi azothatha leave, enzela ukuthi ingane yakhe iphile, ahlale la ayigadi, idle ukuthi, iphuze ukuthi, ihamba ukuthi khona ubonga futhi umoya kaNkulunkulu atshela inhliziyo yami ngalesi sikhathi. Khona imovie esengayibuka ibizwa ukuthi everything. Lapha yakuzalwe umntwana wayenesifo thizeni esokuthi akafuneki inhlobo eminyango. Akudingeki hlobo ngisho iGems elincane. Ngoba mekuthiwa ungahlalwa iGems la engafa nokufa. So lo mama lo wakha umuzi omhlophe wakha I think wakha ngeglass. Yes, if ungalenza ngephutha. So abantu bengayicheck le movie. Wakha umuzi wakhe ngeglass and i-actress yalapha steering is it Amanda lo yasisilwe, yes. Wakha umuzi wakhe waba muhle and lo muzi lo even ngisho wonke umuntu ongenayo uqala sanitize uqala. Mangabili noma kathathu. So ingane yakhe igqoke izinto ingubo ezimhlophe qwa ukuze kuvele makukhona istain noma kukhona ini. Ayiphumeli inhlobo ngaphandle, impilo yayo ila endlini, konke ngisho imvelo uma wakho waza yakhe lendawo la izobona khona imvelo ikwazi ukubona ingaphandle kodwa ila endlini ayiphumeli, ayithinti lutho, yonke into yayo ngama-tablet, ama-laptop, ifundela la endlini, yonke into yayo nje ila endlini. So impilo yayo ukuthi akufuneki ngisho lolodwa uhlobo lwe-germs, lonke uhlobo le-bacteria, lonke uhlobo legciwane ngoba luzoyilimaza lengane and izofa. Ngokuyithanda umama wayihlelela impilo e-perfect ngendlela esimanga, enzela ukuthi ingane yakhe iphile. Kodwa kubantu esiphila kubona njengamanje kulesi sikhathi bengathi hayibo sihlanganaphi. Angeke baze banyuke to that extent. Angeke baze bakwenze konke lokho. So abantu baNkulunkulu ukuyeka kwabo, bakuyeke uyiphuze lo drink bazi kahle ukuthi unesifo esokuthi. Ukusebenza kwabo, ukusukuma kwabo begijima beyokuthengela uthe ufuna ukuthi ukusebenza kwabo. Ngoba izingqondo zabantu zenziwe njalo zithalalisiwe ukuphuthumba umphefumulo ukuze umuntu enze isinoma kanjani, enze isinoma yini enganaki engaboni. So kuyeka kwabo ukusebenza kwabo isitha siyazi phela ukuthi abantu basizwa yini, balapheka kanjani, balapheka makunjani, bangenzani. Siyazi futhi ukuthi umuntu udingani nini kanjani nokuthi futhi akadingi ini uma enjani. Yikho sisebenzela ukuthi abantu bayekwe kanjalo, zife ngamvunya, bafe mabefa. Awukwazi ukuthi umuntu ubazi ubuthakathaka bakhe abantu baNkulunkulu ukuthi inyama bese uzoba nento ebiza inyama like phecelezi gout, bese buya mhlawumbe esibhedlela kade ehlalile isikhathi eside, bese uyasuka wena mhlawumbe umudade wabo uzohlala la eduze wakhe uyirothe inyama ngamasibomu. Akwenziwa njalo abantu baNkulunkulu. Kahle into eyenziwayo umuntu uyasupport emndenini. Makuthiwa umuntu iyambulala into ukuthi asiyekeni sonke. Akayidli inyama yenkomo, sonke siyayeka. Uma uyidla hamba uyidla ucashile ukuze angayiboni ngoba abantu banobuthakathaka bayifisa izinto belangazelela ngokuyibona into umuntu wangeso. So wena uzerotha phambi kwakhe uzeyishisa kade ebuya kuyona, uyalazi leli phunga, uyayazi ukuthi njani, uzoyilangazelela
uzoyidinga, uzoyifuna and uzocela. Uzwenze njani? Uzomnikeza. Aphinde abuyele kwi-gout, aphinde abuyele esibhedlela bese efa. Bantu baNkulunkulu kukiya kwabo. Ukusebenza kwabo ekukubulaleni. So uyayishisa, uzohlala eduzane naye, limukhangele limphunga, limukhange. Akulungile lokho bantu baNkulunkulu. Azathi umunye hayi miyekeni azijabulise, miyekeni. Cha, akukona ukuyijabulisa, ukuyibulala. So bantu baNkulunkulu, umuntu makatshelwe, ulwe naye uma uthanda. Ngoba ngokwanda kwezisebenzi zomnyama, phinde umkhulekele futhi ukuthi kwesimsizi ngoba kusuka umoya usukhona leso sikhathi usemba. Khulekele umkhulekele uzophinda akhohle lento. Umuntu abe busy ngokunye, umzibazise nje, umlibazise nje, uzoza akhohle ilento leyo. So bantu baNkulunkulu, kumele siqine. uNkulunkulu esipha amandla okuqina, sisiza ababuthakathaka. Kepha ngokwanda isebenza ubumnyama ezingenandaba, umuntu kube nguye ofuna ayidle ngempela lento. Kube nguye ozoyithenga ngamasiboma ayibeke la. Kube nguye ozothi awukufuna ukuthi ubuyidle into yokuthi awubuyijola awungeke uzufa, awuyidle kanye. Izolibele emluthekise ngamagama ukuthi ngeke uzufe, hawu khulileka, hawu. Kanti cha, sekuyona indlela obulawa ngayo leyo. Sekuphela kwakho lokho. So ngaleyo ndlela nangalomnyalezo bantu baNkulunkulu, uJehova bawethu ohlala ekhaya ezulwini, afise siqaphelisise ukuthi akusathandana lapha emhlabeni. Yabona umuntu ozokuyeka wenza okubi, akanendaba nayo lowo muntu. Akakufuni. Masingadidiseki. Abazali ngisho kuthiwa umzali wakho mekuyeka azi kahle ukuthi akumele uyenze ukuthi akakufuni lo mzali. Ngezinkolelo hayi phela kumele kwenze cha, akakufuni. Masingadidiseki. Ngaba sengamile abasizungezile noma umakhelwane noma ubani. Kwaziwa kahle ukuthi amaphilisi ayabulala. Akakufuni lo muntu uzothi phuza, ayiphuza phela. Hawu Nkosi ayasiza nani. Asiza yena phela, ayi wena. Inkolelo yakhe phela ayiyakho. Why mina aqishe inkolelo yakhe ngenkani aze asuke ukuthi awuyiphuzi lembiza kulethele yona. Ngoba abantu banomona abafuna ukuthi zife ngamvuni ngoba nami ngiyakudla ukuthi nawe kudle, ngoba nami ukuthi kuyangibusa nawe kudle kubuse nawe. Belazi abantu, ngoba abantu bayalazi iqiniso. Kodwa bengasisizi ngalutho. So kuyasetshenzwa lapha emhlabeni. Ukukhanya kusebenzela ukwembula ubumnyama. Kodwa nobumnyama buthanda ukwembula. Futhi ubumnyama bukhandela busebenzela ukuthi abaningi bahlale kukho ngokuhlezi njalo kubabuyisela emuva. Ngabe uyaphambili ngokukiyeka nje. Uyasetshenzwa qaphela. Ucele eNkosini iqiniso, uzibambe iziqini impilo yakho, ubungcwele bakho, ungaphiki nabantu, phila nabo nje kuphela. So thanda umakhelwane wakho nje osithanda wena. Malivame abantu baNkulunkulu iqiniso. Maliphilwe, malenziwe. Siyalidinga. Zikhumbuze iqiniso. Mukhumbuze umakhelwane wakho, mukhumbuze umngane wakho, sikhumbuze isihlobo sakho. Ngoba iqiniso siyakulazi. Iqiniso lawo isikhulula. Akukho okunye ongasikhulula singabantu. So masihlale eNkosini. Ngoba uzifundele wena ukuthi yini esizayo, yini engasizi, yini elaphayo, yini engalaphi. Ngoba abantu ngeke basekusiza manje abasenandaba. Bazokunikeza lokho kurongi ngamasibomu ngenkani befuna ukucindezela ukuvalela khona uzoqhubeka ufe. Kodwa ngokusiza nangokuthanda iNkosi umdali wezulu nomhlaba, uzokusibekela, uzokuqinisa, uzokuqondisa, uzokuhambela endleleni yokulunga bese uthola ukuphulukisa nokuphilisa ngoba impilo uyayidinga. So nje iNkosi ibe nani. Hlale bazi ukuthi ukuyeka kwabo, ukusebenza kwabo, sebenzele bomnyama, besebenza ngendebe zabo. Sihlale nazi ukuthi uNkulunkulu uyazizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Cela nje ndidlulisele nakwabanye bathole ukuphulukisa. Phinde nje ezinye izinkundla zokuxhumana zikhona uTikTok uLihle Ithemba, Facebook uLihle Ithemba Mzobe, lapho khona imibhalo short imibhalo for abantu ba-free mode, bese kuba khona ama-short 10 minutes clips. Bese ku-Instagram uLihle Ithemba Wendy with IE Mzobe. Bese nje benani nibosisi ngiqinise. Nihlale njalo eNkosini, nibuyele kuye, phendukani.
ngoba umbuso wezulu ususondele, nihlengo nisinde sinebhabhadise, ngoba ukuphela kwezinto zonke sekufikile, ukufa kusondele kakhulu. Manje uze phakathi. Amen.